ngiyacela ukumbona ngimbonanga. Oh, ngicela ukubingelela e-deputy head girl egameni lenkosi yethu Jesu. Bese ngibingelela bonke abagcotshwa today. Hallelujah. Uma impilo yakho iqala usase primary utholakala ugcotshwa ngizothandaza. Utholakala ugcotshwa leyo nto isho ukuthi lento yokulida isuke isikuwe ingeke isasuka kuwe. Usuke usuzokhula nayo kodwa isuke ifuna ukuniselwa ekhaya ngoba esikoleni othisha babonile ukuthi uyilida sekusele ekhaya abantu abamningi phathisele kubazali ukuthi uthe umfundisi mina ningama-leader ninendlela ekufanele nitreatwe ngayo ninendlela ekufanele nidedelwe ngayo kuyodlala nisheshe nibuke i-leader ayikhululeki kakhulu. Ngiphathele umphako lapha indaba ethi nje respect God, trust God, seek God and wisdom njengabaholi nizothemba uNkulunkulu ngakho konke ukuqonda kwenu nimuthande